magati Dwele, dwele, dwele Si magati It's beautiful one more time. Vocês estão de song, esse momento de roupa. Morreu Jeová. One more time. English, glory, hallelujah, glory, hallelujah.
Tell us on the shares and the shalom Google. Everybody the shares and the corner. Tell friends for Jesus shares and Google. Google on the side. Google on the soul. Even small Google on the engine. Shares of us and the same to me. Shares and the members. Shares and the shares corner. Shares and the music. I'm going to share. Shares and the members. Music. I'm going to share. Music. I'm going to share. Music. I'm going to share. I'm going to share. Ageko mafaniswa nawe ungwele kama wecho ngwele ageko nawe ageko mafaniswa nawe uwena ageko wecho solo uwena na msache kulu zonga na pagate kulu otanishi no kaba ungwele ageko nawe ageko mafaniswa nawe Ipela, kulu kwele, ukibela mafu, kanchegola, uyakasimula, kanchegelana, maye, libashana bashaya, maye, libashana bakaya, In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. The word summoned the gods among men. The word became flesh. The word died for mankind. The word is seated on the right hand of the Father. I thank you for the word of God. The word that gives life. The word that heals. The word that delivers. The word that blesses. I thank you for the word. The Bible says, for the God created the heavens and earth was formless and void, but the Spirit of the living God was hovering over the face of the waters. But the Bible says, but the Lord spoke and said, let it be the light. The Bible says, it was so. I thank you for the light of the living God in this environment. I thank you for the light of God in this areas and boundaries. I declare that our life shall never be the same again. My God, my healer, my God, my deliverer. When the lights come, darkness shifts. When the lights come, darkness shifts. When Jesus comes, sickness disappear. When Jesus appears, those who are dead, they come back to life. You are God, the creator of the heavens, the creator of earth. According to the word, the Bible says there is no any other name
Said the name of Jesus. Through the name we are healed. Through the name we are delivered. Shoko proko selebe. Sintenteli anduta. Yananda talamahe. Mama, mama, mama. Sipoto kapata, yakatata yakuta, yanadata likopotonda, ipotata yakuta, yakakata yakuta, yakakata yakuta, sipatakatakatakatu, shimata limata na mosiakwe, lamata na mahi, lamata na mahi, shipata na kotonda yakato, yakakata yakita yakuta, yadada. Mama, mama, sipanda ya suka, ya kakoda ya kusa, ya kakanda ya kenda, ya kakanda ya kuka, sipande ya katuka ya dutusi, yes, said it your way in the book of Isaiah, Ephesians 6:10. The Bible says, finally be strong in the Lord and His mighty power. For we are not wrestling against flesh and blood, but we are wrestling against principalities, against the powers, against the rulers, against the evil forces in the heavenly realm. I declare as a prophet of God, Yonki Simopo, Yonki Mimoya, Monga Matalachi, Bayasha. We are changing the atmosphere. We are allowing the Spirit of God to move. We are changing the environment. We allow the Holy Spirit of God to find its cause in our lives. I stand here as a prophet of God. The Bible says earlier he was a man like me. Wakuluma. Nanganetha for 3 years and a half. Wapindo wakuluma. Then fly anetha. Father, as a prophet of God, as apostle of Jehovah, as you have sent me in this place, those who belong to the ministry, those who belong to us, those who in the foundation, in the beginning, before that everything was began. Kulukulu wababegela tsina. Siyabalanda kwela moya. Siyabalanda kwela moya. Into the manifestation, in the physical realm. Silando mambo babi tombitsiswa. Siyabalandela ngindaba. Ngegama likaJesu. Yonke moya. Abadliwe moya. Badliwe isifo. Siyabangaka. Ngegama likaJesu. Ndifuna sikhule bonke abantu ababushiweyo. uNkulunkulu ethumenda unosothumela to certain individuals. Liphatho toposanda likatahos. Makapaya libasanda labahanda. Uthi iBhayibheli mufunda incwadi eFilipians yakhoshanda. Alikho elinye igama elikezwe abantu nabantu abakusinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Philippians chapter number 2 verse number 7, 8 and 9 and 10. Ithi iBhayibheli lona lethu igama elikezwe abantu nabantu abakusinda ngalo egama likaJesu ngamadolo yaguqa. Ngifuna ushaya izandla umemeze umemeze igama likaJesu. Yonke imibazo yonke izifo bonke abathakathi bazoguqa bazoguqiswa amandla egama likaJesu. Abantu abasaba isonto, abantu abasaba umphefumulo, abantu abasaba igama kodwa abantu basaba igama likaJesu. Ilona lodwa esinikezwe lona esiyasida ngalo. The name of Jesus. Hayakumathandazi. Mulibisi igama likaJesu. Mhlawumbe khona ingane yakhe edakwayo ebanjwe idakamizwa but calling the name.
Mhlawumbe ufuna umsebenzi awutholi kanti wabanje umoya. Kunabantu abahlangana ngefamily yakho, kunabantu abahlangana ngengane zakho, kwathiwa ukuthi aphumelele ngavele ngife. Kodwa sekuyisikhathi namhlanje sokuthi uphumelela. Abekho amathakathi, azike amademoni ayambapha umndeni wakho, ayambapha ingane yakho, owakho odingekayo. Awulimishe leli gama, awushaye isandla. Call the name Jesus, call the name Jesus, call the name Jesus, Jesus. Nikapatele behetele Messiah. Ngiyabezwa ngasezulwini maphakathi kwethu. Ngasezingelo sikhona singendawo. Lapho shakathi kata. Laba sophelele itende encane. Lezinto uNkulunkulu azozenza ngendaba. Indawo esikhethi incane. Itende encane. Kodwa uNkulunkulu omkhulu usemsebenzini. Awulibize leli gama. Ukulibize ngokugcina. In your father's house, in your mother's house, it's time for you to be free. We say Jesus, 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 Jesus. Abantu bayakhululwa, abantu bayakhululwa. Swathana amademoni akho angenza kwazubabamba. Nawamandla, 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 nawamandla. Ukuthi uNkulunkulu uzokhulula abantu ngamandla. Ngizwa amandla ayisimangaliso. My father in the Lord, Apostle Adam March, ubaba weNkosini ubhale ezinye incwadi uthi ilanga bathi bebeke revival endaweni yase Nigeria. Bishop Yambi bobeke imvuselelo. Uthi bebeke imvuselelo kuya ndawo. Ngiyabamangaza kunosisi. Uthi lo sisi lo weza kuyena. Uthi mfundisi ever since nishumayela la nibeke itende sengahamba ekhaya ngalahlekelwe indoda yami. My husband that loved me so much yangishiya ekhaya bangishiya. Uthi anginamuntu ngiyayibona imvuselo niyasindiswa niyacula niyakhoraza niyashumayela kodwa nginenkinga sekade ngoba ngihlela ngiqashile ngahamba ekhaya. Undo baba wambuza wathi yipi problem yakho baba uNgcobo kwenzakalani? Uthi that day ngiqeda ukushada. Ngathi ngiqeda ukushada bamba weqeda ini? Uthi ngangiqeda ukushada. Uthi indoda yami yangithatha bengiqeda ukushada yahamba kanye nami sengizokunika uBishop abingelele. Uthi Jesus Christ azamphila 19 mashone phambi kwabazalwane. Uthi lo sisi sashada kwi-altar. Uma khona nge-altar khona le ndawo ili altar le. I-altar sijoba mina ngumZulu ngwamzwa isibongo. Ngizalo mangito zalo mangcobo. So lento yomsamo ngiya-understand ukuthi yini umsamo. Ingakho bengishumayela ngendaba ngishumayela ngapha because i-altar nomsamo is the same. Uma umZulu uyangele kuthiwa umsamo ufuna uguqa khona lapha ya. Uma khona umdala mina ngibonga kaMzobe ngoba imini ekhaya umdala imini oguqa lapha ya ngoba ubaba noma usashona. So imini uqualify ukuthi ngayoguqa lapha ya. Amen. Bese ngiyasho ngithi Mzobe boNgculwane boKheniba bowala bobonisa nina fundisa abantu ukuhleka ngisabanteletisa. Hallelujah. Because sengizokhuluma nabo mhlawumbe ngiphethe iphepha mhlawumbe ngishisa iphepha ngizokwenza i-connection before I speak to them. Besenze njalo senginoJesu manje angisayi emsamo kodwa sengila kwi-altar. Nathi ayona msamo wethu la ngoba ngila ngisemsamo
Ngiphindela futhi ngoba ngila ngikuphi ngisemsamo. Kodwa lo msamo ungixhumanisa nezulu. Ngiyangizwa kahle bazalwane. Fake kume khona umfundisi la akhulume ukuze axhumanise nani nezulu. Mawusakakaza sesiyaqeda. Uthi le ntombazane kwathi kuse-altar esemsamo. Ngiyangizwa kahle. Kwi-altar bashada kwabamnandi. Uthi wathi eqeda ukushada indoda yamthatha yaya naye ngesingisi le ndawo kuthiwa ise-honeymoon. E-honeymoon la usuke ithokozisa khona. Busandusha bayazi bonke abashadile bayazi abantu ngoba ngifundile la ngafunda khona umuzozwe ihistory yakwa-Israyeli kuthiwa i-honeymoon bilasta unyaka. So busuka phambi kwamzali wakho noma nambe nohlala noba uthule umfazi wakho unyaka wonke nizama ukwazana the whole year. Amen. So thina abantu besingisi abantu besimanje manje ama-honeymoon kuvusuko lodwa or 3 days or 5 days uyolapha holiday inn noma 5-star hotel. Sometimes abanye nje honeymoon abantu because imali isuke ingekho. Kanti lo nyaka aduniwa wona ngosiko lama-Israyeli babungcobo belenza ukuthi ukwazi ukujwayelana nonkosikazi the whole year. Kungekho mama ngekho ngani noma u2. This foundation yenza umshado weni uqualify ube rooted ube built up ngoba ngithola unyaka nazana lokuthi belala lo uyamboza lo belala kambusi. Amen. So lo baba lo bakwi-honeymoon uma befika kwi-honeymoon baba u2 wavele wanuka usisi. Uthi wanuka lo bhuti wabeke noma kuthiwa ngiyafiswe angikwazi ukubezela iphunga elinwa kanje. Uthi wathi ngeke baby nawa amanzi ishawa uyashisa. Holiday 5-star ushayishawa baby shayishawa. Washayishawa uthi wathi bebuya kwishawa wanwa kakhulu kwangathi ishawa iyamnukisa. Wabona lo baba uthi akayithi the extra mile usuyamthanda umfazi wakhe. Amen. Wahamba uthethe zakho kuthiwa ama-bubblings baba lesi sifresh sikwenza umbona umuntu ogeza abantu ambona uthi engena nje lapho iphunga lalo li-fresh akagezi nge-sunlight lo noma kodwa lo into ageza ngayo phela abantu bageza ngendlela engafani ngama-level ensipho. Ungabe onto ayikho umzwane wageza ngalowo nsipho yothi ungena phetheni sithi kwenzakalani ngathi khona i-stay soft kanti wena awusona i-stay soft. I-level ye-soap noma yensipho ogeza ngayo wayithenga lo baba. Uma eqeda ukuyithenga wayifaka wamfakela nobhavu wathi awungene ngayo love uyayithanda into yakhe kodwa iyanuka. Uthi wangena kuyona uthi wathi ephuma kulento kafaka bunwa njenge-stay soft uthi wanuka more than before. Yathi ndoda ngeke ngikwazi asigodwa kwasambi honeymoon ayikho right uba ngizoshona ile phunga lakho love. Uthi lapho afike kwaba wamakhela umuzi wakhe wakhe at least wenemali ukuba washawa 3 days usuphelile 1 room wakhe ngakwazi ukuhlala na kwi-subsidy lo baba rich wathi indlela anuka akaqualify ungena kwi-subsidy kungcono ahlale yedwa anuke yedwa. Uthi wahlala waphela unyaka waphela kwesibili waphela kwesithathu wathi akusay life ngoba ngeke ngisakwazi ukuya ekhaya. Wathi akakwazi ukuya emsebenzini ngoba nalosi sibesebenza emsebenzini uyanuka. Akakwazi ukuya kubo nakubo uzobanukela. Wathi into right angihambe ngiyoqasha wayefunela umjondolo somewhere defa kude. Uyangizwa kahle baba. Wahamba ufuna umjondolo kuphi kude. Uyanuka emsebenzini angasaqualify ukuya emsebenzini. Uyanuka ekhaya angasaqualify ukuya ekhaya. Uyanuka endodeni yakhe akwaqualify nokuhlala eduze kwendoda. Wahamba yakude. Usiyabuza usisi usiyabuza kumprofethi ngoba lo sisi uze kumprofethi ade libona itende yonke indawo uza kuyena uthi kwenze kanjani. Uthi ngosisi wami engizalwa naye wathi ukuthi ngishade angavela afe. Ithi mina usisi wami wangile emsamo khona inyanga nomisangoma angena kusomba ningathi zangwa nenyanga zikho sikhona futhi ungaphindi uqamba uthi umuthi awukho umuthi ukhona. Ukuthi into emnandi umuthi bukhona buzobe igama laJesu. Igama laJesu liyaphakama usalo umuthi lento sibeke esikalini. Lento ikomuthi wesangoma noma wenyanga angikhuluma ngenyanga ngingalizwa amazi washumana ngenyanga kuyenzeka inyanga kanti uma wakho. So ngathi ukhuluma ngoma kuyenzeka isangoma kanti uma wakho. Amen. Angikhulumi ngabe nangokheshelezi oba ingane yomuntu. Kulo muntu othi baba is making money. So angikhulumi ngaye.
Amen. Lisikode ngikwazi ukuthi yonke into umuthi iyabekwa isikali. Uma sibekwa isikali salomuthi othi ngeke uphumelele wena, ngeke uzushade, ngeke uzusebenze, bese sifika negama likaJesu. Igama likaJesu lifike kukhona isikali somuthi, bese lifika igama likaJesu bese liyaphakama. Lisala igama lesangoma, lisala igama lomuthi, kodwa igama likaJesu sona. Igama likaJesu fika kukhona isifo esibhalwe kwathiwa HIV and AIDS. Awushadaya bese uthatha uJesu, bese HIV and AIDS ime, kufika igama likaJesu phakame, kube ngathi AIDS ayikho, uzosehlabelela athi lo angigula kodwa ngemvumo yakhe ngasindiswa, asuhlabelele athi uJesu ufike ekuseni abantu sebethi bahleka kodwa fike angipho amandla amasha, asuhlabelele atholike igama esiyezwelana esiyasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Igama likaJesu linamandla. Hallelujah. Lafika kithi. Hallelujah. Lafika kithi. Abanye kade bamasoka. Bebona into zakhe. Abona into yokushelwa nje. Kodwa kufika uJesu. Umushumo lentombazana ukuthi amantombazane ayahamba ukuthi uJesu akhona, ukuthi ihlo babuka ngalo manje awusabuka intombi kodwa ubona umfazi womuntu, kodwa ubona usishadinga uJesu, ubona into yosizwa, awusabuka ngamehlo akudala, ubuka ngamehlo amasha. Lini themba lamuntu umimihla yakhe yokuphila emhlabeni isuswa yini ayabe isihlako. Ngiyamdabukela umuntu akaze ngithathe uJesu, awubazi kumnandi kulo nyaka lo. So unyaka wami was-12 ngisemshadweni. One wife, a female wife. Ngoba khona bathi wife bandakasho female. Masushaya izandla kusami, one wife kanti unehwana lakhe. Mhlawumbe khwana tshwana nje khona. Mina I have a female wife. Lo nyaka so unyaka was-12 so celebrate. Sabe sithunga isingubo. Yebo. Sigqoke. Sijabulisa uNkulunkulu sesithwalile. Kwaze kwamanje. Ibakapota liboshakaya. Ibakha labaye. Mama. Sizobesho sijabulisa uNkulunkulu sithwalile. Sikhona inkinga, sikhona inhlebo, kodwa khona ukuhlupheka. Wathi uApostle Paul, yini eyahlukaniswa nothando. Jesu athi ukuhlupheka, athi cha, athi waswela, athi cha, ungabi namali, athi cha, ukuswela, athi cha, ungasebenzi, athi cha. Mukhulu uNkulunkulu ngakithi kunezimo eyisezweni. Achaza kwami uJesu awufikelwe yinkinga. Kuyafika ukuhlupheka. Kenzeka ungawutholi umsebenzi. Kenzeka futhi
wayithona nendoda. Ingakho la Jesu asithi woza la uzothola isoka. Uzoshuba kwengane. Uze la. Wathola isoka. Kodwa uthola ukuphila ngaphakathi. Futhi awuzi kuJesu. Ufuna indoda. Ngoba ukushada is a blessing. Mhlawumbe wena unazo. Futhi la asithi ukuthi uJesu uzothola imoto. Mhlawumbe uzoshona ungazange wethu. Asikudingi ngemoto. Nendoda. Yathi intombazane mina ngeke ngisho siliphi ibandla ngakhona. Yathi ngathi uzokhonza nathi. Ave singajabula. Ave ngiqome. Ngasindiswanga ngakhona. Ngibhema insango ngibhema iphilisi. Ayisikhathi. Ngisadla insango sadla iphilisi. Lokho ngephilisi lephela ngebhodlela. Phezulu kabhiya. Sikuyikhanda la khona. Thatha maluza u5 insango usho uhlanganisa. Thatha into yakwayo uhlanganisa ufaka kweStop. Usufa phakathi ushona. Faka iphilisi ushaya phansi kule. Ile ntombazane. Wena nje. Kaze uzokhonza ebandleni la. Ave ngiqome. Athi serious asiyesingaqoma. Awuyabo nje umnandi kuthi ngathi userious. Athi mina serious. Athi khonza kwathi ayibandleni la. Kaze ukhonza nathi. Ngiyabona nje beyiphashisa nensango nangogwayi. Ave ngiqome. Athi ngizobona. Mhlawumbe ukhamba but not knowing. Ukuthi it's time because bazovela ufumana uJesu. Ngasengicela nje ukuthi na Jesu ufike kuseni. Sebethi ba bedile ngawe busuku. Ufike kuseni. Yesu